Njengamanje umthwalo usobhokweni kumele ngene endleleni ngibheke amagcekeni asekhaya. Abazali namadlozi asekhaya ngikhumbula amathongo asekhaya senginokwaphupha ekhala. Ekhala lethi kumele ngishweleze ngiphehle igobongo ngifake isongo ngimize ibongo ngibonge nempilo ngiphinde ngichaze ukuthi niledala ukuthi ngingabe ngisanyathele ekhaya. Abazali bakhala ngokuthi solo ngabhongoka kuyembezwa kuyembulwa bayangikhumbula ngakho ngizothatha inyathuka ngilibangise ekhaya kwaNdlovu. Baye bajabule bangifona bethi mehlo madala sagcina kudala sisadla ngolidala usemncane manje usomdala ukhuluphela ungangendlovu. Bathi awusibeke isithombeni noma ushaye video call sikubona isithombeni ngoba sewahlala emakhosombeni abantu bakhoma abantwana babo thina sazi esikhombeni. Kusinye isikhathi masithi sikushayela ucingo umlungu uthi awutholakala ucingweni kuvele kube ngathi sifaka usawoti esilondeni. Bathi sesicabanga nokubhalela ukhumbula ekhaya ngoba masithi buye ekhaya lokuthi manini kancane nilindeni nathi singazi ukuthi usasilindeni. Nakhona ukuthi angithanda ukubuyela ekhaya hlezi kube kunotho njengomnotho kubamba ilotho kuqondile kuluthotho bengizoyikhephile okotho manje lutho anginalutho nokumlutho angikaze ngiluthe lutho kanti ekhaya lutho angakathuthi. Namanje ekhaya lisangithwela ngikhathele ukuthi ekhaya lingiphathele ngakho umhlaba ungakangiqhuthi. Ngakho-ke ngizobuyela ekhaya la ngithi mangikhona ngizizwe ngithandwa ngikhathalelwa ngihlale ngisuthi. Ungangizwa-ke kabi mangisho ukuthi njengamanje nje umthwalo usobhokweni kumele ngingene endleleni ngibheke amagcekeni asekhaya lo. Safoda poet.